Sibingelele bantwana bethongo, sibingelele bantwana bedlozi. Umkhulu lo Mahlasela eshoba lezitha esigodlweni senkwe Mabalabala. We are based eMlazi KZN Durban. We do online consultation for 200 rand, face to face for 200 rand. Uma ufuna ukuzokhuphula idlozi u250, but you must come physically. Kodwa ke namhlanje ngizokhuluma ngendaba yabantu abanikezwe ubukhosi, because then ke mkhulu ngenza njani? Kunamakhosi kuthiwa ngithwasi, yini ekufanele ngiyenze? Amakhosi ayaqhunyiswa. Mvamisa hamba nomlozi, okusho ukuthi ngala ukuhamba lomlozi uqhunyiswe ukuphothule inkamba zawo. Ukuphothula kusuke kukuvulwa kwesigodlo. Kufika abangoma bafike bakushayele, bagidise benze yonke into. Ngiyeza ku number 2 womndawo. But umndawo asiwenze la ekhaya, senza amakhosi, abalozi nesithunywa. Nabangoma ke siyabathwasisa. So mkhulu uthini ke mawusho kanjena? Yebo kunjalo. Kukhona ubukhosi okufanele buvuswe. Makuvuswa ubukhosi ngenza kwethu akudlalwa. Number 1 fike kube iphase yokuqala la khona sikuvusela amakhosi ukuthi akwembathe kahle enyameni, ifune ezigulo ezikhona ngoba amakhosi ekhala. Ukuthi kunezikhwama ezidinga ukuhlanjululwa zokhokho bethu. Okusho ukuthi mawuxhunyaniswa kusuke sizokuhlambulula sikugeza izikhwama, sisuke singezile ukuzokuphothulela ukuthi ubuthwasile, kodwa sisuke sizophothula isikhwama sakho ukuthi usamukele naso siphinde sikusebenzele. Ngoba umkhulu wayenyanga washona, ugogo wayenyanga washona, mase ke kusala ukuthi ke labantu bayavuka kimi, mebevuka kimi ngibenza njani? Sikhwama number 1 akusisona sikamkhulu wakhe, akusisona sikagogo wakho. Those are the mere messengers abalethwa kuwe. Umnikazi wesikhwama ukhona, uyinkosi. Lo muntu ufuna ukuphanyisela isihlalo sakhe phakathi kwekhaya, avulelwe isigodlo. Mase ke yasebenza aqhubeka umsebenzi wakhe, ngoba umsebenzi wesikhwama uyoba khona kuyoze kubuye uJesu if uyobuya. So abantu ke abakhululeke. Kunjalo nje kuphilwa kanjalo. Siyathokoza ke kakhulu, siyavusela emakhosini, sivusela kunina nonke indlondlo, abangoma amathwasana yonke into. Mkhulu ngihleze entwasweni, angazi ukuthi ngenze njani. Dlozi lakho uma la makhosi, uma uyongena entwasweni wenza umndiki nomndawo, wenza umnguni, thwasa umnguni. Lima ngaphandle ungene wenze lento oyenzayo ngoba kusilona likuthumile, ngoba idlozi likuthuma enyangeni uyonyangwa. Process yenyanga eyodwa, pheleni kwenyanga fanele kube usunembuzi esizokunqwambisa ngayo, sikuphakamisele, sikufundisa amathambo. Thola isikhwama sakho samathambo, thola isikhwama sakho sobunyanga, uhambe uyonyanga abantu. Process ithatha only 1 month. Abanye banomusa kuthatha 2 weeks, abanye bathatha 7 days. Ngoba ukugeza kwesikhwama ukusamukela kuphela. Mase ke isikhwama siyaqhubeka siyasebenza. Asikufundisi ukulapha ngoba usisona isangoma. Isikhwama sakhe isona esikulaphayo, kodwa siyakunikeza umkombandlela yemithi yokuthi makulashwa kambe kulashwa kanjani. uNkulunkulu anibusiseke. Abantu abaningi banayo lento enkinga, bafike kumina, awu shoba lezitha sekwenzeka ukuthi manje akwenzeki, ngiyabona ngithi cha kakade vele idlozi la lingafuni ukuthi ufundiswe ishoba lezitha ukulapha, kodwa idlozi la likunikeza ukuhlanjululwa kwesikhwama mase uyasamukela. Awuzovukwa imimoya ubhodle ukhukhumale ngoba awusisona isangoma uyinyanga, uyoshaya ngalezi. Ubuhlali nje usunganikezwa bona ngoba ithongo lakho lithanda ubuhlali, kodwa cha, samba ngengwe, samba ngamakhosi amakhulu. Abaningi baphupha izingwe, baphupha amabhubesi, baphuphe indlovu, baphuphe izilwane zasehlane. Yizona izilwane ke lezi esithi ke abantu be Big 5 banebhayile Big 5, banebhayile bhubesi, banebhayile lengwe, banebhayile njita futhi, kodwa injita yabo iba nehawu. Amakhosi ke lawo ke ngenza kwethu esikhuluma ngawo. Siyathokoza.